Lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka, yebo, omangali. Benginguba, ngingubani mina? Wangenzela, wangenze lo musa ongaka, lo musa ongaka, lo omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Hey, benginguba, ngingubani mina? Wangenze lo musa ongaka, lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Hey, benginguba, ngingubani mina? Wangenze. Singasho lokho kuphela nje, bazalwane, sizothandaza. Lo musa ongaka omangalisayo, lo musa lona omangalisayo. Hey, benginguba, bengingubani mina? Wangenze, wangenze lo musa, lo musa ongaka, lo musa. Wozani, worshipers, omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Hey, benginguba, bengingubani mina? Wangenze lo musa. Singasho konke, lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Hey, benginguba, bengingubani? Wangenze lo musa. Awuyacela ukuniswa lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Ephela benginguba, bengingubani mina? Wangenze, wangenze lo musa. Okokugcina, lo musa ongaka omangalisayo, lo musa ongaka omangalisayo. Ngempela benginguba, bengingubani mina? Wangenze Ake simshayele izandla kakhulu umnikazi womusa. Oh, come on, somebody clap your hands, uphakamise iphimbo lakho umdumise. Abanye bathi bayede, abanye bathi uyinkosi, abanye bathi unamandla, abanye bathi uyaphila. Bayede, Nkosi yaseSalema, bayede wena ophilileyo, bayede wena onamandla, bayede wena ogcwele, bayede wena oyinkosi, bayede. Ukhona nonjengawe? Ukhona nofana nawe? Bayede wena ophilileyo, bayede Nkosi engaqhathaniseki, bayede Nkulunkulu wenyama yonke, bayede wena osiphatha ngokuhle, ongasiphathi ngokufanele izono zethu. Bayede ebusuku, bayede nzulu yemfihlakalo, bayede nzulu yesimanga, zalisa umhlaba nesibhakabhaka. Bayede wena ophilileyo, bayede wena onyathela izintaba bese ithupha imililo, bayede Nkulunkulu wethu ophilayo, sesikhona. Bayede wanamandla, wongcwele, wophilayo. Shemandolia zelia ata ebrekoshantamantolia zelia ata ziapalia ze tolia katelia zeliedelia sa atalia ze shemandolia kosa. You're worthy for the honor and the glory. You're worthy for the praise. Ungophakeme kakhulu. Ukhona nomunye ongamapheko ey'ntaba alinge ukulingana nawe? Awulingani namuntu, awuvotelwanga, akekho kuhlalisa esihlalweni, uyihlalele ngokwakho, wazenza wena. Bayede, akwesimshela isandla kakhulu, uyaphila. Utshela umakhelwane ukuthi siyathandaza manje, umkhuleko wokufika. Shamandondoliandabaye silimando sanda. Sizothandaza, bathandekayo. You may be seated in the presence of God. Ngifuna sithandaze. Ngiyazi kade kuthandaza, kodwa akwesibonge lokufika, akwesiyibonge lento ukuthi sesikhona. Asifikanga ngoba sine experience ukuqhuba imoto esihamba ngazo, asifikanga ngoba mhlambe singenza izinto kangcono kunabanye, kodwa iqiniso lithi, kusho ukuthi impela iqiniso ukuthi asizange entabeni ethunqa umlilo noma ezila kuyesabeka, kodwa sifikile entabeni kaSimakade nezigidigidi zezingelosi. Lezo ngelosi ke zihambe ngaphambili, ezinye zaba ngasemva, ezinye zaba semaceleni, ingakho sila. Ngakho ke akwesiyibonge leyo nto, sithi Baba siyabonga sesikhona, kodwa futhi siyakhumbula ukuthi njengoba sesilapha sinabahlobo bethu abasadriver, abasendleleni, abeze khona la. Njengoba usithwalile nabo bathwale, Nkosi. Asithandaze. Siyabonga Baba wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu ophilayo, uvela usiphe izama worship wandile. Siyabonga uNkulunkulu namandla nongcwele, Baba wethu ongcwele, siyabonga ukuthi usilondolozile Baba wethu, sidriver siza kule ndawo, Baba wethu onamandla wonke. Abanye they are driving cars, uNkulunkulu wethu ongcwele, basurpriseka ukuthi beyigcine kwi-good condition, kwaba nama-sign athi this car is not in a good condition, kodwa wena Nkulunkulu wabathwala abantwana bakho baze bafika la. Sithi asibonge, uNkulunkulu wethu ongcwele. Asifuni ukufana namadoda ayilishumi elithi izwi lakho bathe sebephilisiwe, but only one man came back to say thank you. uNkulunkulu wethu ongcwele, sithi-ke asibonge ukuba usithwalile. Impela uqinisile lo wahlabelela wathi uyabathwala bakho, wathi uyabahola nasendleleni. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu onamandla wonke. Impela kunodaba osibizele lona, uNkulunkulu, kule ndawo, bewungeke bakuvume sifike kungekho daba. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele, impela usihola kahle endleleni. Now siyakhumbula at the back of our mind ukuthi we still have brethren, the saints who are still driving, uNkulunkulu wethu ongcwele, to this area. Siyathandaza egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, njengoba usilondile, Baba wethu onamandla wonke, balondoloze egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Sikhulumisa yonke imigwaqo engenela eSouth Africa ezentabeni egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyakhuza okuphazamisa iy'nqola egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Yonke imigwaqo ebheke entabeni, sibeke ingelosi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha ukubalonda nokubavikela abantwana benkosi baze bafike la uNkulunkulu besafe. Siyabonga, Baba wethu onamandla wonke, Baba wethu ophilayo. Sithi uNkulunkulu asilethe kudumo, ngoba iqiniso lithi asikaze size kuwe sizocela iqanda kodwa usinikeze neserpent. Sikaze nje size kuwe, Thixo, sizocela isinkwa kodwa usinikeze inguzunga yetshe. Usinika exactly what we have prayed for, uzusinika okungaphezu kwalokho. Siyabonga, Baba, siyayibongela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mide iminyaka sishayela, kodwa kuyanga nge-experience yokushayela kwethu, kodwa ingenxa yokuthi uthumelile iy'ngelosi zakho eziyigidigidi ukuyivimba iy'moto, Baba wethu onamandla wonke. Ezinye khona bekungenzeka, kodwa wena njengoNkulunkulu wanqaba. Sithi asibonge. Okwethu bekukuthandaza, okwakho bekukwenza umsebenzi. We bless your name and we thank you. Simshayela izandla kakhulu, kwenzekile. Oh, come on, somebody, simshayela izandla, kwenzekile. Hallelujah. Now siyathandaza, bathandekayo, besitshela uNkulunkulu. Bafundisi, Nkosi yami, sabingelelanga. Be greeted in wonderful name of Jesus Christ. Amen. Bazalwane bonke, be greeted in Jesus' name. Amen. Dlokovu, baba wethu, siyabonga kakhulu, siyakubingelela kakhulu, nomama uMakhuzwayo nabantwana bonke bakwaNgema, siyabingelela egameni likaJesu. Now bathandekayo, umthandazo wethu ubonga uNkulunkulu osigcinile. Bazali bami, kubalulekile lokho ukubonga. Kunjani, bathandekayo? Kubalulekile. Alibongwe igama lenkosi, ukubonga. Now ngifuna siye kuNkulunkulu manje, ngoba iqiniso lithi ngeke sisuse emakhaya asilethe la ingekho into afuna ukuyithetha nathi. Manje umthandazo wethu manje uzothi, Archdeacon, uNkulunkulu, sicela ukhulume lokho ofuna ukukukhuluma kithi. Sisathandaza kanjalo, we are also praying for our heart ukuthi lokhu uNkulunkulu azokukhuluma, inhliziyo yethu ayibambe, azingabikho izivalo ezivimba ukusho kukaNkulunkulu, ngoba kuyoba yizeleze ukuza kwethu la qede sihambe singakuzwanga uNkulunkulu akade efuna ukukusho kithi. Uma abantu uNkulunkulu azobasebenzisa la benamanothi okungasiwona uNkulunkulu afuna ukwakhuluma kithi, akundizi iphepha epulpit. Lento ngiyayazi, ngake ngayibona khona la entabeni. Manje ke sifuna lokhu, noma umshumayeli anganyuka namanothi, kodwa mayifika la akatholi message uNkulunkulu asibizele yona. Vula umlomo wakho ke, mtshele. Baba wethu ongcwele noyise wenkosi yethu uJesu, siyakwazi wena Nkulunkulu awunalo iphutha, awunayo imistake. Ubonwe nawuye uDavide, uNkulunkulu wethu ongcwele, wathi iyini indodana yokuthi uba uyibheke, nomuntu uba umkhumbule? Kuwo akufumaniseka inkohliso. Usho yena uDavid, wathi ubani yokhuphukela entabeni kaJehova engcwele? Wathi kuyoba umuntu onezandla engenacala, wathi nomphefumulo wakhe akawuphendusele emangeni. Baba, siyathandaza, kufumaniseka inkohliso kuwe. Awunawo ngisho ivocabulary yokukhohlisa, usisuse emakhaya. Ngoba unodaba, siyakwazi wena Nkulunkulu, awubahlanganisa abantu, ubahlanganisela ize njalo. Mawuhlanganisa abantu, kunodaba oluphuthumayo ofuna ukukukhuluma. Sikhulumela ke Baba i-emergence of your word and the message oyifuna kuba sizwe sehle kule ntaba siyemakhaya sizwile. Sikhulekela ney'nhliziyo zethu ukuba zivuleleke ukulalela nokuzwa lokhu wena Nkulunkulu ozokukhuluma kithi. Siyathandaza, asingabikho imigoqo ney'vale ey'nkulu ezi-shut down, Nkulunkulu, in our heart, kodwa siyathandaza, Baba wethu onamandla onke, ukuba sizwe, Nkulunkulu, sizwe ngomsa wakho, sivule uze usivule udlebe, Baba, likamoya, sikwazi ukubamba into wena Nkulunkulu ofuna ukuyithetha kithi. Siyathandaza ngegama likaJesu waseNazaretha, zonke inhliziyo ezigcwele izinto ezi-unnecessary ezingablokha lokho ofuna ukukukhuluma, siyazi-emptisha manje ngegama likaJesu waseNazaretha, for your word to find a place egameni likaJesu waseNazaretha. Sikwethembile njengoNkulunkulu, sikwethembile njengoBaba ukuthi uzosenza kahle. Okwethu bekukuthandaza, kodwa kwakho bekuwukwenza. Inhliziyo yethu ithi shama ke, inhliziyo yethu ithi shalom, inhliziyo yethu ithi kadesh, inhliziyo yethu ithi nis, inhliziyo yethu ithi Adonaya, inhliziyo yethu ithi mekadishken odokosyada kosyademina. Hawu, ungophilileyo, simshayela izandla. Kwenzekile egama likaJesu. Sisetha iprogram ngoba yithi ufuna sisethe fokagatsheni ukuthi sifuna kwenzakaleni namhlanje. Besithandazela into ukuthi uNkulunkulu lokho ozokukhuluma kithi akube yikho. Niyazi ukuthi kuyenzeka ukuthi imessage kugcine ngasiyona ngenxa yokuthi inhliziyo zabantu ibheke eceleni. Amen. So ke siqondise inhliziyo zethu. Now, bathandekayo, ngicela sithandaze. Kuyingozi ukuhamba intaba iminyaka kodwa zingabibikho into oyikhombayo eziyimphumela yentaba. Ngilalela. Amen. Ngifuna sikhuleke umthandazo othi qashula zonke izibopho, qashula zonke izibopho. Lalela, yazi njengoba sothanda umthandazo othi nje qashula zonke izibopho, kuzoqhuma ngempela noma ngabe ezinye izibopho zaboshwa nguwe. Mase sithe qashula, uThixo uzoqashula. Ngifuna uzawuqashula azaqashule iqalekiso abaqalekiswa ngazo, ngoba abanye bayaqalekisa kanti abazi ukuthi wena awusaqalekiseki. Ithi iBhayibheli, "No man can curse what the Lord has blessed." Sengathi ungatshela loseduze kwakho uthi ngingobusisekile, angisaqalekiseki, nokhondolo lozalo alunamandla phezu kwempilo yami. Shapatalia zeliyakhotosha, izinto ezabulala okhokho bakho ngeke zikubulale. Siyaqashula namhlanje lapho abahluleka khona abakini, angeke wena uhluleke. Qashula Jehova, qashula Jehova yonke into eyabosha abathakathi bangakini. Sengathi ungabasendela i-SMS uthi ngiyaqashulwa-ke. Siyaqashula manje, sizothi sila entabeni, sihambe siye ekhaya kini, siye esangweni lakini la kwagqitshwa khona izinto, bese sijikela emva kwezindlu. La kwagqitshwa khona izinto, sihambe siye esibayeni sakini. La kwagqitshwa khona izinto, sihambe siye kwi-roof yakini. La kwahlohlwa khona izinto. Qashula Jehova, qashula Jehova, siyaqashula manje, siyaqashula manje. I-wrong lento. Wena walotsholwa, wena wembeswa, awukaze ushade, kwenzakaleni? Qashula, qashula. Namhlanje sizoqashula iy'bopho zama-ex. Siyaqashula, siyaqashula. Lalela, umuntu ohlala eduze kwakho, awusizeni ngale mic, bangani bami. Umuntu oseduze kwakho mayingayi-understand le nto, khohlwa uyena. Ingathi ungenza nje. Siqhaqha amafindo, siqhaqha amafindo. Shamandololo, awuhle Jesus. Siqhaqha, siqhaqha, siyaqhaqha manje, siyaqhaqha manje. Awukwazi ukusebenza for 10 years and uyahola, kodwa uyibona imali ishonaphi. Namhlanje usahayikha. Hey, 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 siyaqashula, siyaqashula. Ngaba sathenga ihamba izinto zahlaphana ezandleni, sengiyiphethe. Kuboshweni la, kuboshweni. Kunomfilisti angasokile la, kunomfilisti angasokile la, kunoGoliyadi la. Donsa into ayimani manje, sidonsa into ayimani, sizamchitha ubuchopho uGoliyadi. Shamamamama. Sizomchitha ubuchopho namhlanje uGoliyadi. Namhla kunamuhla elamanqama wedagona kuzobonakala okumele khozwe. Yabona namhlanje nzama, ngifuna siqashule nezinto ezaboshwa 10 years ago, ezaboshwa 20 years ago, ezinye zaboshwa ungakaveli. Uyimiphumela yezinto ezaboshwa over our dead body. As long our Lord is called, siyaqashula. Qashula, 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 qashula. Hayi, mkhulu, ngeke, ngeke. Isikhathi sama-peoples sandlula. Ngesikhathi ungena kwi-ado, afuna pho kuwe khona bophile. Siyaqashula, kuzophupha imithi yabathakathi. Kuzophupha imithi yabathakathi. Lalelani-ke, namhlanje sizothakatha ngaphezu kwabathakathi. Let us show them ukuthi we can do better than them, we can do better than them. Engasizugaya muthi, kodwa kunomuthi esizogaya. Shamandondondo sheliyadodo, inyana nkulu, inyana nkulu, inyana nkulu, inyana nkulu, inyana nkulu, inyana nkulu. Ogama nayo, ogama nayo, ogama nayo. Yes, ngifuna nalezi ezizela entabeni ezizothatha amandla enyanga zazi ukuthi kunenyanga enkulu. Kodwa mina nginguJesu. Nangilalela, sizaqashula iy'bopho kuqhuma iy'phandla, qashula iy'bopho kuqhuma iy'nsanta, qashula iy'bopho. Kuzodabuka amalathi owanikwa amaNigerian engakahambi. Iy'ndwangu ey'bomvu namakhandlela abomvu nahlaza namhla namuhla namhla namuhla. Iy'washo zamaNdiya ey'pinki nezihlaza ney'yelo ney'bomvu. Yeyi lalela mani, siyaqashula siphethe inyanga engaphezu kwenyanga, igama layo uJesu. Lalela, use-ofisini izinto azenzeki, ubiza umuntu e-ofisi uthi uzomdisiplina, kuvele kungakhulumeki, kanti ukudlela umabopha nomathithibala. Namhlanje umabopha nomathithibala yaqashuka namhlanje. Makumele udiscipline umuntu, uzomdisciplina without fear of favor. Ozofika phansi kolimu efake something, uyayihlafuna zayilunga ulimi, siyaqasho. Oh, I wish ngathola abambalwa abangi-understandayo ukuthi siyaqashula manje, siyaqashula. Ake ngikhulume nawe, le moto yakho yintsha, intsha-ke le moto yakho, kodwa ukwazi ukuhlushwa imoto entsha ihlupha ngaliphi khona babophile phela, kwakufungiwe kwathiwa ngeke uyithenge, njengoba sewayithenga nje wabulala ama-dreams abo, sesiyaqashula. Qashula, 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 qashula. No, KZN, you don't know ukuthi yini ezayo. U-applyile wena, kwenziwa i-sifting manje ey'kolweni, kodwa vele already sekunabantu abawathengile amaphosta. Namntu siyaqashula ukuthi noma ngabe i-CV yakho kade sebeyibeke eceleni, bayilanda dustbin, okungaphansi kubuyela okungaphansi kuze ngaphezulu, ongaphezulu kubuyela ngaphansi. Yeah. KunoJesu la la, uyabona, ngifuna sizoqashula, man of God, silande what belong to us, because the Bible said we are not the tails but we are the heads. Angikwazi uba unamba mgcina, angikwazi uba unamba mgcina, mina nginhloko, angiyona imsila. Qashula, qashula, siyaqashula manje. Okugcina before bese siyathandaza, ngifuna siqashule. Kahle kahle, wena nomyeni wakho anixabene, khona abantu ababopha bathi lo mshado ngeke uphumelele. Yabona manje-ke ngiyaqashula, umuntu akuseve ngamaphepha uzobuya ezocela amaphepha ingakafakwa isignature, yeah, azocela amaphepha ingakafakwa isignature. Uyalunga futhi lo mshado manango. Mangabe kungukuthi lo mshado ulimala ngoba sekukhona obamba umyeni wakho njengamanje, ntombazane yamaqhoks, njengamanje. Njengamanje, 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 yeka indoda yabantu njengamanje. Idedeli kuyena kufa manje, idedeli yenkosikazi wayo manje, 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 manje. Hallelujah! Ngibona kuyaqashuka, kuqashuka ibapha, kuyaqashuka. Nina nazi, anazi nina, uPaul noSila bavele baboshwe, bafakwe etilongweni, bese bona, ungakhohlwa, bashayiwe, bagqaza igazi umzimba wonke, bese bevele benza into e-opposite. Esikhundleni sokukhala bavele badumise. Lesikhathi bedumisa, angilazi ikulo noma lalithi libongwa abantu, libongwa ingelosi, alikho igama elihle njengalo. Wethwala, kuthiwa besadumisa uJehova, wathumela ingelosi yazonyakazisa iyisekelo zetilongo, kwezwakala ikhiye kuthi qhu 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 qhu. Ngizwa into wesisibuli athi qhu qhu, kuqhaqheka okhiye, ngizwa amakatango wohlo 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 eshaya phansi. Siyaphuma manje, shusha, kuthi angimemezele engathi sekuvulekileke. Hawu, sengathi sekuvulekile, hayi, sengathi sekuvulekile. Kuthiwa abafana abathathu uma besezithandweni abashanga nonwele, kodwa iy'bopho ezayibopha izandla zabo kuthiwa zaqhuma zasha. Akwesithandaze sithi qashula Jehova. Vula umlomo wakho, thandaza, vula umlomo wakho, mtshele, vula umlomo wena mama. Pray, pray. Baba, ngegama likaJesu qashula, ngegama likaJesu siqashula izibopho ezinzima, ezinye zaboshwa eminyakeni emide yendlule, kodwa siyathandaza, qashula Jehova. Abangiyibopho sibopha imishado, kudala kwenziwa konke kodwa kushadeki, qashula ngegama likaJesu. Abanye baya-applya, egameni likaJesu babizwa kuma-interviews kodwa bangawuthola umsebenzi, qashula ngegama likaJesu waseNazaretha. Siyemzini, siyemakhaya lasivela khona, siyemasangweni lakwagqitshwa khona izinto, iy'ntambo ey'bomvu nezihlahla namakhandlela, siyakuma manje, siyaqashula yonke kwakhuluma igama lethu kuyo. Siyolwandle la kuboshwe khona iy'ngididi ey'namagama ethu, siyakhona e-Richards Bay, siyakhona e-Beach South, ngegama likaJesu siyakhulula bonkokhiye ababoshiwe kwabizwa igama lethu. Ngegama likaJesu siyaqashula, ngegama likaJesu bonke abasebenzayo kodwa banga-enjoy umsebenzi ngoba kukhona ababophela amanqinenyathi ukuze bangaholi kahle, ngegama likaJesu kwamanqinenyathi lawo siyawaqaqa ngegama likaJesu waseNazaretha. Qashula waJehova. Abanye ba-applyele amathenda, iy'nkampani ziyavuma and they deserve it, kodwa sekukhona abeza illegally. Oh, qashula weJehova ngegama likaJesu waseNazaretha. We are saying, let the best man, a man with Christ Jesus, be the one that win in the name. Ah, akayiphakamisa isandla, siyaqashula, siyaqashula. Lithi uyafundisa iminwa yethu ukuhlasela. Ezinye into zethu ziboshwe emkhathini. Rabakoshata intercessors zunibakata lebredeshata zunia atelia rakatosha zumandeliata siyaqashula weJehova. Abanye bakhonza kodwa bavalelwe kwi-cage ukuthi bazoba stagnant, ngeke baye phambili. Siyaqashula ngegama likaJesu abavalelwe isefeni, siyabakhulula, sithi ndize ngegama likaJesu waseNazaretha. Lisho njani izwi lakho? Letha abakwethembayo banikeza amandla amasha, bayandiza ngamaphiko okhozi, bandize bangakhathali, bagijime bangaphela amandla. Siyathandaza, let them fly, let them fly higher, let them fly, let them fly higher, let them run and never get tired, let them run and never get tired. Shamandoliandandandalikosha. Phakamisa kokugcina lezo zandla, siyaqashula. How I wish you may understand. Du, du, du. Du, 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 du. Sinangingane manje eyiboshwe inyawuphe, eyiboshwe ama-drugs, esezaduba amakhaya, zahamba zawuhlala phansi kwama-bridge. Siyayilanda manje by fire, by force, ngegama likaJesu. Sizokwehla kule ntaba, sibafike netshukutshe emakhaya, sibafike begeze emakhaya. Shambandaliyandondo, yenzela ubuhle begama lakho, Jehova, yenzela ubuhle begama lakho, yenzela ubuhle begama lakho, yenzela ubuhle begama lakho, yenzela ubuhle begama lakho. We are calling that boy elahleka ngomhla ka-28. Siyathandaza ngo-April, akabuyele ekhaya, akabuyele ekhaya, akabuyele ekhaya, akabuyele ekhaya ngegama likaJesu wasena. Today siyaphuma, akuzukuba ngamagama namhla, siyaphuma, siyaphuma. Shukuku. Oh, siyabonga Jesu. That boy is back, came back. Hey, 10 July. Ah, siyabonga Nkosi. Siyakubonga. Siyakubonga. Bonga ngobukhwe. Umusanotha. Ando. Yebo, siyakubonga. Siyakubonga. Uzofika. Sheliakho saphaliade. Umrastalido sha. Awukho into egijimayo la endlini. Woo! Ukhona umfula omanzawa athokozisa uNkulunkulu. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena Thixo wami. Ngifuna wena. Ngenhliziyo yami. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena. Ngifuna wena Thixo wami. Ngifuna wena. Ngenhliziyo yami. Ngifuna wena. Omele wena. Omele. Omele wena. Omele wena. Omele wena Thixo wami. Omele wena. Umphefumulo wami. Omele wena. Omele wena. Omele wena. Thixo. Omele wena. Omele wena. Omele wena Thixo wami. Omele umphefumulo wami, umphefumulo wami womele wena, womele. Ake ubambe lo seduze kwakho ngesandla, bambe nje kancane. Khalia athe selia do kubrasta atelia. Ho, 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 ho. No, asifika emakhaya kunomehluko. Wena onesifo sizawuqeda lapho ungasazizwa iy'nhlungu. Sheliandolia kapaliando Zamandaliando shada bayele ko shadada Yelele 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 yelele. Oh, Nkosi asaziyo hele, wazi amakhaya ethu, wazi insizi zethu, wazi iy'ngxaki zethu. Ngenelela mama, umqinise, ngoba manje sikhulekela ama-emergencies, sikhulekela izimo ey'phuthumayo. Njengoba usuka ekhaya nje weza la, kunodaba oluphuthumayo ekufanele sehle kule ntaba lwenzakele. Sududu, We cannot shusha postpone power. We cannot postpone power. Mana sehle kwenzake. Zilidi. Udaba luyaphuthuma, luyaphuthuma udaba. Ngifuna umbambe kanjalo, umqinise, sithandaze sithi, Baba, sinodaba oluphuthumayo. Ngakho-ke Baba, phuthuma ngobubele bakho. Phuthumo shakhamandolitho siyathalia nebrike. Vula umlomo wakho, thandaza, thandaza, ungamyeki lokubambile. Thandazela nani, thandaza naye. Naye uthi, Baba, mphumelelisa udaba lwakhe. Nawe uthi kuye, Baba, phumelelisa udaba lwakhe. Khophalato shantalibatosha. Yenza Jehova, yenza. Listen to me. Asithi ngisebenzile leSwatini. La iqondaniseni. God will surprise you. Because he is going to do the impossibilities to be possible. Kubras teliata. Akunandaba isayensi iyavuma noma ivumi kuzoqondana. Hey lana akunandaba ibudget iyavuma noma ivumi kuzoqondana. Akunandaba you qualify or you don't qualify kuzoqondana. Musa kaJehova thatha indawo. Musa kaJehova thatha indawo. Wendlovu ukuthi angithi kuyazenzakalela ke manje. Kuthi angithi kuyazenzakalela ke manje. Lalela lo mthandazo esiwenza manje ungabuki i-bank balance yakho. Khohlwa ukuthi unani ebhenke. Khohlwa ukuthi uhola malini. Khohlwa ukuthi isalary yakho slip ibhala ukuthini. You are going to make it. You are going to qualify whether your salary slip allows it or not. Kuyaqondana. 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 Siso kuzoqondana sizawusurprise abathakathi. Abathe bavala into zakho bahamba bagijima wonke amazwe. Angifuni ukubala amazwe. Bayimoshile imali yabo yazi. Bayimoshile i-energy yabo yazi. Bamoshile ucontrol wabo yazi. Ngoba benzile noma bengenzanga kuyaqondana. Kuyaqondana, kuyaqondana. Ngiyamemezela kuyaqondana. Ngiyamemezela kuyaqondana. Ngiyamemezela kuyaqondana. Hey. Bishop, ningahleki lento engizoyenza la. Sengazuthi ingqondo yakho ingaba nezinto ezinhle zodwa. Ngoba njengoba sithi akuqondana kuzoqondana. Mangabe ingqondo yakho inezinye izinto indaba yakho le. Ngoba kuzoqondana. Ma uthi Nkosi ngiyezwa ngifuna ukushada manje qondanisa. Khuluma ukuthi ufuna indoda enjani. Ufuna unkosikazi kanjani. Ngoba hey mangabe uthe uNkulunkulu noma yini uzolithola ikhehla lengoma. Khona ingoma ethi uma ufuna umendo uzowuthola kwangoma ekhehleni. Hey ngiyaqondana manje. So ke ngamanye amagama make your own picture. Yini lofuna aqondanisele nayo? Niyazi indlela okuzoqondana ngayo? Khona bazosuka ezihlalweni ukuze kuzohlala wena. Hayi ngiyakhuluma nje. Lalela phela. Vashti, get out. Esther, come in. Hayi bapho Esther, bapho Esther. Bapho Esther, bapho Esther. Uyasuka uVashti. Bayangena Esther. Uphake manje. Luthi iBhayibheli ufundisa imino yethu ndaba ezitha ukuhlasela. Kuyaqondana manje. Haleluya indaba ezitha. Into uNkulunkulu azoyenza. Into uNkulunkulu azoyenza ngoba ngisho izinduna ezi-rebellious. Hey Nkosi yami. Hey ngiyazi lento ezoyenza uThixo. Misa kanjena ke siyathandaza manje. Sithi qondanisa Jehova. Listen to me. Yaqondana. Nkulunkulu wasentabeni. Qondanisa. Nkulunkulu wasemsebe. Qondanisa. Nkulunkulu kaDlokovu. Qondanisa. Nkulunkulu kaNgema. Qondanisa manje. Vula umlomo wakho mtshele. Thanda kaqondanisa, vula umlomo umtshele. Wena wazi ukuthi ufuna qondaniseni. Everybody pray, tell your God. Yini lofuna. Ngifuna iqondanise. Yenza Jehova wenzele ubuhle begama lakho. Shamandoli yakho funa umlomo mtshene mtshene wena waziyo and lento within a twink of an eye uJehova uzobe yenzile. Abanye soqeda ukuthandaza manje when they open their cell phone there will be a new message, the positive one. Abanye kuzobe kungena ama-email namanje njengoba sithandaza kunabantu abangalele uthi uThixo vula i-laptop lungisa lezi zinto. Oh shata and njengoba kulungiswa kulungiswa ngegama lakho. Abanye kuzokhosta ukuthi baye ofisi manje bafonele nogada I'm coming ngoba sesithanda. Qondanisa, qondanisa Jehova. Vula umlomo wakho ungathuli mtshene wena wazi ukuthi ufuna qondanise nani. Kurimandoli abasi sekuzosuka la sikabando seriado yabona manje ngiyaqala ngifuna sibhodloze shusha. Ngabe usulapho mfowethu, ngabe usula, ngabe usulapho shusha, ngabe usula ngoba ngifuna kuqondane sibhodloze ngoba abanye aqondani ngoba kunodonga. I want you to pray, man of God. Ubhidlise udonga. Ibandla lingathuli lithandaze noshusha. Wena nguNkulunkulu weyikhathi, wena nguNkulunkulu wamasizini wonke. Uthena esandleni sakho njengokugeleza kwamanzi amaningi, wathi zinjalo inhliziyo zamakhosi phambi kwakho. Wena nguNkulunkulu owazi konke, wazi ngaphambili lethu, wazi ngemuva lethu. uNkulunkulu wethu ongcwele, kuwe akukho ukwahluleka. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, you have no reference of failing. uNkulunkulu wethu ongcwele, awukaze wahluleka. uNkulunkulu wethu onamandla wonke, ingakuthe ezwini lakho Siyabonga Baba. Enkosi Thixo. Shayela uJesu izandla kakhulu. Awusebenzekile bafowethu. Sebenzekile. Baba siyabonga konke okwenzileyo nalo khokunyokuhlokuzayo. Siyabonga Baba konke nalokho kunye okunyokuhlokuzayo. Siyacelebrate ngisuke. Baba siyabonga konke okwenzileyo nalokho kunyokuhlokuzayo. Siyabonga Baba siyabonga okwenzileyo nalokho kunyokuhlokuzayo. Siyabonga Baba siyabonga okwenzileyo nalokho kunyokuhlokuzayo. Siyabonga Baba siyabonga okwenzileyo nalokho Siyabonga Baba siyabonga okwenzileyo Siyabonga Thina siyabonga Baba siyabonga Siyabonga. Siyabonga. Cabanga Nkosi okuhle ongenzele khona, impela ngiyamanga thandana lo sengiyabona, ngiyabona, ngibala okuhle ongenzele impela. Thandana lo. Hambani bathandekayo, shalani Jesu, shalani Jesu izandla. Hambani bathandekayo. Ngicela nithathe isigqoko. Sengiyabona, ngiyabona alokuhle impela. Thando nalo. Kanti yini le ngayithola, ngayithola yehlane, selokhu ngayithola ngenqoba zonke? Kanti yini lena selokhu ngayithola ngenqoba zonke ziphi? Kanti yini lena? Selokhu ngayithola yanqoba zonke izimpi. Hamba bacula nami sonke. Nami sokhela. Kanti yini lena ngayithola ehlane, selokhu ngayithola? Nkosi yami, nami sokhela. Ho, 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 ho. Ngiyacela kancane, nami sokhela. Them, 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 them. Oh, shut up! Shut up! Hallelujah! Hallelujah! Abayihlaba intaba! Abayihlaba intaba! Hallelujah! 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 Oh, Jesus. Hallelujah! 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 WaNkulunkulu wasentabeni. Praise the Lord. Hallelujah. Ngicela shayela usihlalo wentaba izandla. Bazalwane, kade kuthandaza, kodwa ngicela siphakame nje for lesigatshana esincane. Sicela uNkulunkulu ukuthi nakuleni ingxenye angene nathi, bazalwane, ngoba singenze lutho ngaphandle kwakhe. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend. Sizocela nomhlobo. Sizocela nomhlobo weqiniso. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend. Jesus is a friend. Abahlobo bethu abaningi bayaguquguquka. Abanye bayashiya. Kodwa ukhona umhlobo ongashiya. Friendship with Jesus. Fellowship, fellowship divine. Oh, what a blessed, oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend. Jesus is a friend. Uhlale khona lo mhlobo. Ngicela ungivumele ebusuku akumasaje akulula amajaqambo ohambo. Oh, what a blessed sweet communion. Jesus is a friend of mine. Jesus is a friend. Ngicela ubaba uMhlongo azosithandazela. What a blessed, oh, What a blessing. Oh, what a blessing. Communion. Jesus. What a blessed sweet. Oh, what a communion. Jesus. Impela ngaphandle kwakho singenze lutho. Siyakunxusa, uNkulunkulu womusa wonke. Sinxusa isawu sakho nakulobu busuku. Phinda ukuhamba nathi, Baba wethu ongcwele, kule nkonzo. Babe, ifu lingasilahlekeli. Moya ongcwele, kodwa amehlo ethu abheke wena njengoNkulunkulu. Sengamele, Baba, ngomoya wakho ongcwele kulesi sikhathi egameni likaJesu, ukuze siqonde imfihlakalo zakho namandla akho amakhulu ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.